Okwaholela ekushoneni kaBereng kusayindida namanje. Nokho umamkhulu wakhe uthi wafika esibhedlela saseBloemfontein esevele seshonile emva kobusuku bokujabulisa nabangani. Umndeni wakhe uthi usalinde amaphoyisa aqede uphenyo ukuze uthole impendulo. Uthi ngesikhathi edukile besilokhu sizwa amahlebezi ahlukene kusolakala ukuthi wekade hambe ezijabulisa nabangani bakhe kwaba nengxabano. Silinde amaphoyisa aphothule uphenyo. Umndeni uthole amazwi ahlukene enduduzo. In the ways of Christian and in the manner that I saw you conducting yourself, I see the ability and the strength as a family to overcome this obstacle. Esinye seyikhulumi seziveze ukuthi uBereng ubesefuna ukuguqula impilo yakhe ngaphambi kokuba ashone. To Katle's mom, everything that Katle wanted to achieve, everything that pushed him, everything that woke him up in the morning, it had nothing to do with his friends, his girlfriend, his children, but more, it had a lot to do with you. Umndeni uzohlala umkhumbula uBereng. Knowing that tribulations produces perseverance, and perseverance produces character, and character produces hope. Now hope does not disappoint. God will never disappoint us. Rest in peace, my son. Abasolwa abayishagalombili bazovela enkantolo ngesonto elizayo ngecala lokushisa isidumbu sikaBereng kanye namanye.